Dumsane. Yeah. Mana phela. Yeah? Dumsane mana ndoda. Masihambela phambili ngazathi uyazi la kumele siyekhona. Oh. Konje wena wazi ukuthi siyaphi? Mina engazi ukuthi siyaphi. Oh na kanjalo ke mfethu. Yazi la ngiyacabanga ukuthi kulo bhobho wami la. Lento ibizwa ngo-airtime ayikho. So ana into engango-R5 nje ngeke ngiphuthume lapho kunene. Ngiyithole vele fast airtime. Konje kunene tech shop nele. Yeah, kunene tech shop. Hayi. Hey. Dumsane. Zwikile i-R5 mfethu ungabi nankinga nayo. Hey, akuthi inkinga. Yazi manje kusinemana. Mana. Abo usame la. Make sure ukuthi nje iphimbo lakho le voice futhi uyalilulamisa kakhulu kabi. Ngoba lo mfana amgqumeni shama mfethu ama vocals. Hayi ngiyakuzwa. Yathi ngitholele impahla ke ewu-airtime la. Mfana amgqumeni la. Emani ungona ngayo ukuthi kumele ngipractice umfana amgqumeni. Hayi shothi mfana amgqumeni igold. Ay, hey my sister. Thank you my sister. Uyaphuma ngokushesha mfowethu man. Kunjalo insizwa nakunene. Into zala zashesha insizwa. Shesho. Nene text yakho shesho fa. Epatiketo mtandayo onje ngosisiyo ngakhetha wena ngitiketo mtandayo onje ngosisiyo ngakhetha wena aya keto mtandayo onje ngosisiyo ibo ngakhetha wena angikethile ngikethile Mana Dumsane. Nayike lensizwa. Mfana amgqumeni. Ufana ukhuluma noSinemane la. Mfethu awuyilungise lapho uyiphopothe kahle mfethu ngiphethe surprise la. Present enkulu kabi. Khuleka wena kumele la besihlangane khona last time. La ungishayela khona inamba. Mfethu shesha makuthi ubhizi lapho. So dibana manje. Into engu3 le. Ya ngo3 sohlangana kadabe besihlanganele khona last time. Mfana, Dumsane. La uthi le sabhizi ke lapha endlini ngathi sakorobho okwamanje. Mara ngo3 mele sebe sesidala. Ngithola. Sakorobha. Ndoda nami ngimangazile la. Oh mina na uthula kanje nje bese ngisho dawo. Ithami yakunene yenzani manje? Hayi kanti ke ayishuthi right. Hayi. Isifana letha. Hayi. Wena ke lo mfana amgqumeni. Mfana amgqumeni. Kambahle insizwa. Hayi kuhle mawukahle insizwa. Hayi kaphileka bafu. Nansi ke lensizwa ngiphethe la. I-surprise yakho. Nawe Dumsane uyena mfana amgqumeni lo phethe uzokuhlanganisa naye. Ake nazane ke bafethu la. Angihlelanga. Ngisho engavalwanga lapha endlini so kumele ngiphuthume. Senizowazana kahle ke bafethu. You're gonna leave me with him? Yeah. And nayo ushaya isiginci ke nayo asithanda isiginci. Bafethu, gincizanani ke lapha. Sengihamba. Singizane. What's up, D? You good, D? No touchy. Okay? Respect that. No, I respect that. So, who's starting? XC. Okay, Kala. Kala me. Okay, Kala. Oh, Kaluban. So you. Okay, Kala one again. I insist. No, I think I should start. Yeah.
Because who insisted? Okay, I think you should start. But who insisted kuqala? Ngisho siyaqalisana ngisho mara kuqala wena kuzokhona yabo ibeki imizo. Mina ngizoqala kanjani? Phela wena uphethe yonke into, mina qala. Mina ngizoyigcina. Ay, mara boss Neymar. Ndaba basifakile. Kazi manje umthatha manje. Oh. For manje mele sihlale la vele sazana. Ngama-bullets basale bafile laza-ke khongibonile bonke balahlile yimina ushaya isipani nakhona bengigqokile danifile nginibholile nakini bangcwabile I met her in the morning before the sun shines. Hey, you thought you gonna have a good day. Bangibiza ngesilwane kanti nix no sir. It's just you who took a wrong turn. Angithi it's good for you to backstab. Manje ngithumelela ama-bars akublexele. Westove somalahle mina ngiyavutha wena ngiyakubasela. Noma kungacansela kodwa mina ngizoqinisela empumelelweni nginethemba lokuthi nami ngizofinyelela namanje ngisasho khona